futhi thingithule le tingayikhulumi but nje yeah thingithule le. Let me not go there on the one that I was less sisu. Let me not go there. I don't think you guys are ready. I was just elaborating the one of Iqhitho Nanan. Sorry guys, but my inabona sorry for ukuthi ngikhulume snaksinyana. No, kunesibopho kunesichitho. Isibopho isifungo thizeni sokuthi ufaselwe somewhere. Well, lesi sesithombe I'm answering unhlanganisa I think. Lesi sesithombe aksi isibopho. Kunesichitho esingena ngesithombe ngifuna ukuqaqisela kahle. Isibopho ne kunesibopho okuba isifungo ukuthi ukhiyelwe somewhere. Now lesi sesithombe it's not isibopho sokuthi ukhiyelwe somewhere. We understand? Kusuke kunesithombe esisetshenziswa ngokwesichitho empilweni yakho. Ngize ngisikhulumise ngisihlabe ngamanaliti kusuke ngisebenzile ukuthi manje akwenzeka le kanje empilweni yakho ngilokhu ngiyahlaba ngamanaliti kuyenzeka isichitho sokukhulunyiswa esihambayo. Don't know how to explain this. I don't know if I am making sense. I've got allergy guys, but I hope ngiyazwakala. So what happens ngaleso sithombe leso ngisuke ngisitshela leso sithombe noma leso sangoma usuka tshela leso sithombe because mangithi ngisuke ngisitshela ngifuna ukukhuluma in I don't want to isolate myself because ngiyisangoma. You understand? Now kunesichitho ongamelanga usifuthele emele usiphuzele into noma emele ungagezwa for sona. Yes, let's go there. Now it's been a while ngayenza my live videos for a long time. I'm having some things that I'm currently busy with. So let me just elaborate on this one because ngiyabona ukuthi it's a problem. Okay, nhlanganiso, it's okay. Thank you for understanding. But now ubu right, kukhona isibopho esinjalo but manje ngisesichithweni. Now kunesichitho uthi umoya ogezwa emfuleni sibe wesi. Ngoba sihambelana namanzi senziwe emfuleni. Remember umfula noma anything tradition iyenze according to what you say and what you do. So kunomuntu ozomfuleni akaganga. As much as umfula ugeza imime emibi, umfula uyakhona ukudala okubi futhi depending ukuthi umuntu okele emfuleni usuke ayoyenzani. Now uma bakufake lesichitho sasemfuleni bakugandeke khona bakubopha ngamaqanda next to the river. Umufika lapho emfuleni wena nesangoma, not the same river, any river. I can come to the river in Harrismith when uyolashwa le eCape Town. For the fact that you went to a river, mawubuya sangomeni vele kube west because nigeze lang ikusebenze khona. That is why it is very important to know what kind of chitho do you have. Now mina, most of my clients, I'm the one who's responsible of my orders. As you can see, I'm busy here with my orders now. I'm the one responsible. Why? Because as I look at what you order, I certainly look at your life. And when uzobona order logo, they say to know this person won't be helped with this. Then I send something else. That's why you always query about your orders. Because when this is what you think you need, but according to the way I see your life, the problem is then I send you something else. Then you complain. But at the end you understand. Why so isichitho sangaphakathi silaphe ngamasinyana uma uphuza something. Siflasheke out because singaphakathi. Lesi esidala ama pimple, lesi esidala irash, lesi esidala in then me lose futhele. I feel like I need to go deeper with this conversation. As much as it sounds like ingwane,
But I feel like I could go deeper with this conversation, because I can see that we are not educated about it. It is a very serious thing. Now, nesichitho seqansi, do you think isichitho seqansi njengoba singene egazini isichitho sokuthi usifuthele ngoba kwamele uphuze something bese yaphuma lento, ngoba lesichitho uzohamba usifakele wonke umuntu ozobulale naye wena ngoba usithole okweqansi. Umuntu usithole okweqansi. Isichitho why? No guys, angivukela idlela, it's just some things couldn't figure it out. But isichitho osithola ngokweqansi siphuzile ukuphuma, it becomes a chronic illness in your system, and you need to flush it out. Not steam, but flush it out. And you easily take it to someone else. It is possible to get it, and then you take it to someone else. Another thing, kunesichitho esithelelanayo physically. Uthola ukuthi a group of 4 nibangani. This is so emotional because it hurts. You guys don't know. It hurts to have isichitho. It hurts. Isichitho destroys. I wish as Izangoma we can stand firm and cancel it completely, and cancel Isangoma who's doing isichitho or something. I don't know, but it's sad. And angizkhiphi lapho. I myself count myself in, because there are clients abafikayo umuntu athi ufuna isichitho so. Unfortunately, sinika ama-client into ayifunayo, but it's bad. Ayikho into ebuhlungu njengesichitho bakwethu. You can go everywhere, anywhere. Lento ibuhlungu, uyanuka. Not ukuthi unuka lokhu ukuthi kuyazwakala ngathi kunuka isirich. No, unuka usinukela. Angazi Nkosi yami. Uyanyanyisa. Ungenzanga lutho. Ungenzanga lutho. It is so sad. It is ni business liso gender based violence. Kanti nazi kahle ukuthi nina nidlisa abantu and no andlisa abantu ni business liso in nan isesenza gender based violence. Kanti nazi kahle ukuthi nifakela intombi zabantu enijola nabo makhwapheni benu ukuthi bashaya abantu babo. Umuntu anyanya umfazi wakhe amnyanya aqinisa kamtrapa ngenxa yenu mantombazana. And it's not only girls abafakelana isichitho. Nani madoda niyafakelana isichitho. It hurts. Lento ivalelana amathuba. Ifanele amathuba omsebenzi, ivalelana amathuba weinhlanhla zakho, ivalelana amathuba omshado wakho, ivalelana amathuba wemali. Ayikho into ebuhlungu njengesichitho bakwethu. Enye into isichitho esiphysical ebengithi ngingena kusona. Ngathola ukuthi ni-4 nibangani noma nima employees. Uthola ukuthi lo enhleli nisondelane naye unesichitho. Niyazi ukuthi kunesichitho sokuthelelana. Ingakho uma umuntu umele uhlala uzivikela. Prevention is better than cure. Kunezinto omele uziphuze. Ungalindi ukuze kuthiwa sikhona ngoba sebanzima ukuzikhiphila uzohamba khona ezangoma eziyi10, eziyi50, because now usukhipha lento ulwa nalento. Prevent yourself from having it. Unesichitho sokuthelelana physically. Nina nithi nimakholwa khona la seBhayibhelini ithi show me your friends, I'll tell you who you are. It doesn't necessarily mean about actions. Everything ugcina usunyanyeka nawe ngenxa yomuntu oyi1 enihamba naye. Gcine nawe usunyanyeka inomkhokha kunesichitho sespirit. You guys are not ready. It's fine. Think whatever. I think we'll have this topic some other day because it's deeper than what you guys think.
Kunesichithe engisaziyo mina sekuyenza ukuthi umuntu la kundlula khona madoda la kundlula khona itrain njalo mayihlala indlula kuyabheda empilweni yakho. Akusebenze la kundlula khona itrain kukhandeka umuthi maqeda lapho sihlanganise nento eyihlanganayo uthi uma kudlula itrain lapho wena njalo kuyabheda empilweni yakho. Ngitshela ukuthi itrain idlula kangaki lapho uzabe usetshenzwe khona. Futhi manje sekunama train stations a few. But it's not only as a train. Noma kuthiwa njalo la kudlula khona itrain uphathwa isisu or isihlabi esiswini uzwe lento idlula kanti ile time kudlula leyo train uzwe a very sharp pain doctors ababoni lutho and nale pain iza once in a while ngoba kusuke kundlula itrain lapho. But anyway, bye. Asiyekeleni guys. I don't think so ready for this.